Sanibonani emakhaya. Namhlanje bengifisa ukukhuluma ngokuphahla. Igama leli sesilizwa kakhulu kuthiwa hamba uyophahla. Kukhulunywe noma uya kubona abangoma bakutshela indaba yokuthi kumele uphahle. Iziphi-ke izinto ezenza ukuthi kuze kufinyelele lapho umuntu kuthiwa akahambe khona ayophahla? Umuntu uma kuthiwa akahamba ayophahla kusuke kuwukuthi loyo muntu kudingeka akhe uxhumano olunamandla nabantu bakubo, amathonga kubo. Kuphinde kube ukuthi loyo muntu usuke edinga ukuthi enze ubudlelwano nabantu bakubo abangasekho. Kube nobudlelwano obukhona obuzokwazi ukuthi buhambe bumkhanyisele, kukhanye izinto zakhe, kukhanye entweni azenzayo, kukhanye empilweni yakhe, mase kuthiwa akahamba ayophahla loyo muntu. Kuphinde futhi kube ukuthi kunento ethile ethe yavela esimweni sakhona lapho eyile khona kumngoma, kwafike kwatholakala ukuthi kumele ukuthi ahambe aye ekhaya athole uxhumano nabantu bakubo bezomchazisela indlela eyaphambili. Kube izimo futhi ezivelile kuyena umuntu mhlambe ngesimo samaphupho elele ebusuku lapho ethonga khona. Kwavela khona isimo esithile sekumele ukuthi-ke manje sihambe simbulwe nakhona kucace ukuthi iyaphi indaba. Kuphinde kube ukuthi-ke mhlampe-ke izimo zempilo nje ezivelile nje emhlabeni mesihamba sihlangabezana nezinto ezize zimphoqa umuntu ukuthi sekumele ukuthi abuyele akayoyiphahla le ndaba akayoyikhulumisa nezinto ezivela khona egcekeni ekhaya sihleli singabantu. Kumele ukuthi ayoyikhulumisa le ndaba kutholakale ukuthi bathini abalele ngayo. Yilezo-ke izimo ezenza ukuthi umuntu ukuze aze athunywe kuthiwa akahambe ayophahla, ukuthola ukukhanyiseleka nokuthola indlela eyaphambili nokuthola uxhumano nalo ithonga uqobo. Hhayi-ke bantu bakithi-ke ukuphahla-ke kuyinto ehamba kanjani ngoba sike sizwe kuthiwa phahla phahla, kepha asazi ukuthi siphahla kanjani. Yiziphi izinto ey'dingakalayo uma siphahla? Into okuyidinga uma uphahla udinga lona ikhandlela. Ikhandlela elani na? Ikhandlela lokuthi ukhanyise iy'ndlela, ubakhanyisele nalaba abangasekho bakhanyelwe, kutholakala ukukhanya ngoba phela uzokhuluma into efuna ukukhanya vele. Kudingeke nakhona isimo sempepho. Impepho lena eyani eyokuthi badonse abantu abadala basondele. Kuphinde kube iwona ugwayi lona wamakhala phecelezi esiwubiza isinemfu. Ugwayi lo wesintu. Nawo ugwayi sike siwusebenzisa ukubabhemisa abantu abadala, babheme bathokoze mese behlahla indlela eyaphambili. Senze njani-ke uma siphahla? Sike siqale ngokukhanyisa lona ikhandlela leli. Ikhandlela-ke ngiyazi ukuthi-ke abanye bake bayikhiphe imbala, athi umuntu kuyomele usebenzise ikhandlela eliwukuthi neluwukuthi. Kepha-ke angifuni ukugxila kakhulu embaleni yamakhandlela ngoba uzophupha, mhlawumbe uthole ukuthi noma ekhaya kukhona ikhandlela enilisebenzisayo enilaziyo ukuthi ilona khandlela enithetha ngalo emsamo, uyobe ususebenzisa loyo mbala. Uma lingekho-ke lelo khandlela uyobe ususebenza ngombala lona omhlophe, lo kuwuwona mbala vele owumbala wokudonsa imimoya ekhanyayo umhlophe. Uyake kukhanyise leli khandlela leli, uthi mosulukhanyisile ikhandlela lakho, uqale ngokuthandaza njengoba besishilo ukuthi ukuthandaza kubalulekile. Uthandaze umemeze yena umvelinqangi, umbize phezu kwesimo sakho, umbize ukuthi abavulele laba bakini basondele ngoba uyena phela ophethe, singakhohlwa ukuthi yena uphethe ukhiye wayo yonke into, uyena ophethe ukhiye omkhulu ongabavumela ukuthi basondele beze eduze nawe esimweni sakho ukuze uthole ukukhanya. Uyombiza-ke umvelinqangi, ucele indlela, umcele uxhumano nabantu bakini, ucele ukuthi kukhanye le nkulumo ozoyikhuluma ikhulunyelwe ekukhanyeni, ibe nendlela eyaphambili, abaphe amandla okuthi bakwazi ukuthi bakuphendule ey'nsizeni zakho. Phinde ukhulume uthi mawusuqedile ukuthandaza mese-ke uyayishisa le mpepho yakho esike sakhuluma ngayo ukuthi-ke uzoyidinga. Shisa impepho lena, umese usuyishisile impepho, uthela phansi ugwayi lona wesintu,
mese uyaqala uyababiza bakini, uyababiza ubabiza izibongo lezo ozaziyo, ubabize ukuthi basondele, usho ukuthi ungubani. Ungakhohlwa ukusho ukuthi ubiza laba abasekukhanyeni, laba ababethanda ukukhanya. Ubiza imimoya emihle, ubiza imimoya esekukhanyeni, imimoya egezekile. Ngoba phela siyazi ukuthi impepho kuke kushiwo ukuthi idoba yonke imimoya. Wena-ke ufuna ukubiza laba ababebahle bonke laba basekukhanyeni ukuthi bakusingathe. Uzokhuluma lolu sizi lolu noma uzokhuluma le ngxoxo nabo. Usuyababiza-ke abantu bakini, mese-ke usubabizile kanjalo. Usuyayibeka-ke indaba yakho-ke ukuthi ubabizeleni. Ukhuluma ngezwi eliphansi, ukhuluma ngokuzithoba, ungakhohlwa ukuthi ukhuluma nobani. Ngoba phela lawa amakhosakini, abanikazi bekhaya, uyingane wena uyilutho, uyazithoba phezu kwesimo, ukhulume ngobunono, uyindlala indaba, uchaza konke okusesifubeni, uzinika isikhathi, ubeke ngamagama abazowezwa. Awulikhulumi-ke ulimi lolu lokubolekwa lolu lokuhamba, ukhuluma ngaso isintu ngoba phela labantu laba abantu abahloniphekile, abantu abasezingeni. Ukhuluma ulimi lwakini lolu esalincela koma bethu. Ukhulume unabe, uzenabe, ukhulume ukhiphe okusesifubeni, ukhulume ngokungasabi, kuze kufinyelele lapho ubonga khona, ubonga insingatho, ucele ukuthi bakhanyise kube mhlophe. Isimo-ke umuntu akabe kusona uma ezongena kulesikhathi sokuphahla, kuke kube isimo sokuzila, ngoba phela njengoba nje sesichacisile ukuthi uya kubantu abahloniphekile, kufuneka ufike nawe uwumuntu ococekile, ufike kubantu abadala ugezekile phezu kwesimo sakho. Awuzibandakanyi-ke esimeni sokuthi ube usocansi ngelanga leli ozobe noma ngelanga olindlulela lelu langa lakho lokuphahla. Okusho ukuthi ufika khona uwumuntu ococekele esimeni sikanyama nasesimeni sikamoya. Awuxabani nabantu, awuphuzi, awubhemi kube kuwukuthi usuyongena endlini la uyophahlela khona. Awuhambe uthukanise endleleni eyalapho. Ufike ucocekile nasemoyeni, ucocekile nasenyameni. Ngike ngithi-ke mina kuyingqondo enhle ukuthi ubophe nebhande, wehlise umoya ngoba phela vele uma ubophile ibhande wazincisha ukudla. Ila ukwazi khona ukuthi ukhulume okusenhlizweni, ukhulume ngesimo esinamandla. Kuhle-ke ukuthi ukungena ebhandeni lokuthi-ke uzincishe ukudla, undlalela lezo nsuku lezo. Uthi noma usungena ekuphahleni ungena vele umoya wakho uthobekile, uthotshwe ukuthi awuzidli izinto ezithile njengezinto ezifana nenyama, awuliphuzi uphuzo oluthile njengophuzo olufana noludakwa imizwa. Ufike nje khona usesimeni sokukhuluma nabo abantu bakini. Enye into-ke esike siyigweme ilento yokuthi-ke uma kuwukuthi umuntu onomsindo, umuntu ojwayele ukuxabana nabantu, ukugweme lokho kulezo nsuku lezo phahla ngazo. Kumbe-ke mina-ke ngike ngithi kuhle ukuthatha iy'nsuku eziyisikhombisa, ngoba ngike ngithi izinto meziphelele ziyisikhombisa. Uphahle nje ukukhulume, uthole ukuxhumana olunamandla nabantu bakini, nikhulume kuze kufinyelele lapho bekuphendula khona. Bakuphendula kanjani na? Ubona ngesimo samaphupho lapho bekuthongisa khona indlela eyaphambili. Bazofika kuwena ngesimo samaphupho. Kodwa-ke futhi nalapho bantu abadala kuke kube kuhle ukuthi ulale phansi, mhlawumbe mekuwukuthi unekamero lapho ophahlela khona, ulalele khona lapho kulelo kamera. Ulale phansi mba esimweni secansi noma khona lapho esponjini, bakufice kahle uphansi, bazokhuluma kahle nawe, bakuhlahlela indlela eyaphambili ukuze uthole ukukhanya. Ngiyabonga-ke ngithi abantu abadala kwande ukukhanya emakhaya, ngithi asiyilandele le ndlela yesintu isikhanyisele, kukhanye kuze kukhanye izizukulwane. Ngithi bayede emakhosi nayivuka imizi yobabamkhulu, makhosi.